Wengane zawethu impela sibona laphana ngosiyamiyeza njengoba ke ebenzeke ulive phana ekhasini lakhe lezokuxhumana la kwa TikTok laphana ke befisharishe ke intokazi etrend kakhulu phana ke izinkundleni kezokuxhumana nenconywa kakhulu phana ke izinqwele uTamara. Kanti ke wengane zawethu impela bokhona naye ke uPapa G kuzoba khona ke enaye ke uMavava Sikhakhane siphinde ke sizobophelana ngaye ke impela siqiniseko umvelasi nomlandeli omkhulu ke wegcwame lisha bafowethu impela ke obhuti babesebecela yena kuTamara uthi hey impela kungabi saguquka kungabi sabheka emuva futhi ke impela sikahambi isikhathi sibese sibona ke impela ke sewushintshe yona ke content yakho sokukhuluma ke ngezinye ke izindaba hayi ke bafowethu impela ke base sebeveza ke izindaba ezinhle ke ngaso ke isipho siqondo yena kuTamara njengoba ke bethi cha impela kusezitholele nje i-license kazo yenza mahala emahala. Kanti ke wengane zawethu impela kuthe kunjalo ke kwabeqhama phana ke igcokama ke elisha lathi cha mina njengomBhemke walemdletsheni ngithi nje ake ngithi va ngo-3000 kuyena ke uTamara bafethu impela ziningi izipho ke eziphumile kuyena kuTamara impela ke zisuka kubhuti ke abadala bencoma nje impela ke isenzo ke sakhe sokuthi ke impela kamelane ke enabo ke abantu besilisa ke abe umkhulumeli wabo ebantwini ke besimame. Hayi bafethu impela bazi wasikhuluma kakhulu ke ngicela banginishela wona ke lo msindo we-live nani ke nizwele obokwenzeka. Uma ngo-10 lana ngizokuthinta eceleni ngezinye izinto zama-update. Futhi usikhakhane lana ku-live sesibe nenhlanhla sathola uTamara i-license yamahhala ehamba learners ne-license driver's license. I-iPhone 16 Pro Max close to 40,000 rand, a special interview okhosini. Ngiyakhohlwa kwesifo ukuthi yini. So mana ke miyaza mina angifuna ukulala ngikhohlisi. Yes futhi. Ngizwile license. Yes. Ebiqhamuka umkhonyana uMasango. Ngayizwa Pro Max eqhamuka kuPapa G ngoba uPapa G ngimuzwe ememezela futhi umuntu wakhe azosohupha uPapa G masingasayitholi leyo Pro Max. Ngizobe ngikhona la ku-live mina. Umcimbi wamatshitsha ushaye Papa G, umcimbi wamatshitsha ushaye iPro Max sesiyazi ukuthi siyitholakele. Angazi phela komcimbi wamatshitsha ugadwe inkampani yakho. Kodwa ke mana ilokhu uzile. Ngivela ukuthi abantu abangene mahala. Imali ikoleko yini? Njengoba kade ngiphumile nje nala kwi-call ngiphumile WhatsApp umthandeni la bengifonela. Wathi angi-announce naye lapha kade faka u-3000 kuTamara ngoba bethi angimisele i-account uyabona ulive manje ngalungela ku-live uManqele umgqwamelile siyabonga umthandeni sawine sami uthi naye angisho ukuthi nawe uyasupporta kakhulu manje uyanqena ungena ku-live kwenzakalani kahle kahle bafethu abantu abaye kumfona kodwa kushiwa igama lakho kodwa uyanqena ungena ihlupha ibuyele akafana legenge nobhontshisa eqolo la ithola khona kushawa khona amadoda isayida nabafazi enginyanyisa kanjani baba ngizosho nje mina okunye okuthe kuhluka yabona ke nje usunale content onayo sengathi ke mase kuyophela unyaka sesikuza usukhuluma indaba zepolitiki kanjani manje ungasixubele indaba lokho nje yebo usuna abantu ababona ukuthi basebenza kahle abanye basebenza wrong hayi ngoba makwaqala leyo nto